kuthiwa lana chaza ukuthi lezi zinto ezivezwe la kule table ziwumzekelo we direct noma i-inverse noma i-joint variation. Ebese ukuchazile ke lokho ubhala i-equation eveza le relationship. I-direct variation into ethi mhlawumbe y equals i-constant times x. Y equals i-constant times x, noma ungathi y divided by x ekunika i-constant, direct variation naleyo. Noma ukuthi x equals i-constant times y, noma ungathi x divided by y equals constant, into enjalo nje. Ama direct variation lawa, ama example ama direct variation ungabona ungathi azokukhiphela impendulo efanayo, ungenza ama x values ongawa substitute ubonthi le equation azokukhiphela into efanayo yini. Asenzeka imizekelo yama inverse variation. I-inverse variation angithi siyazi ukuthi opposite ye direct variation. Ngakho masithe y equals k times x ku direct, shuthi ka indirect singathi awumeka uthi ngichaze. Uma ku direct variation uma unyuka u-x no y uzonyuka. U-x mhlambe uma ukade u2 wanyuka waya ku4, no y uzosuka mhlambe ku4 unyuka uye ku8. La kule table u-x uqala ku1 unyuka uye ku2, kodwa ku-y u-x uqala ku-y kuqala ku12 kwehle kuye ku6. Hayi kodwa siqhubeke sibone. Kuma direct variation u-x ngithema unyuka no y uyanyuka. Ku indirect ke singathi mhlawumbe umzekelo we equation we indirect variation singathi y equals k times 1 over x, noma k times inverse of x, noma singathi x times y equals k. Yibonelo zama inverse variation lawo, noma singathi uma inverse variation ke u-x uma unyuka u-y uyehla wona. Mhlawumbe u-x uma unyuka ngo2 u-y uzokwehla, noma uzomultiply ngo2 ngo1 over 2. So u-x uma unyuka ngo3 noma ngo3 over 1, u-y uzokwehla ngo3 noma uzo times yaka uzomultiply ka ngo1 over 3, ngoba inverse action esiyenzayo. Eke manje ke sesenza i-joint variation. I-joint variation bekuyinto singakayidingidi kahle. I-joint variation isho nje ukuthi ithatha la ku direct iphinde ithathe nala ku indirect bese yakha into entsha. Mhlambe mawuthi i-area ye rectangle yi-width times i-length, uyabona ukuthi sisebenza nge-width siphinde sisebenze nge-length. Ama factor amabili lawo, ama variable amabili lawo sisebenza ngawo. I-joint variation isebenza kanjalo. Joint variation, uma sibuka ke le table esiyinikiwe siyabona ukuthi akuyona i-joint variation ngoba sinama variable amabili. Asibona ukuthi ingaba yini direct variation. Siyabona ukuthi ku-x kusuka ku-y kuye ku2 kuyanyuka, kodwa ku-y uyabona ukuthi kusuka ku12 kuye ku6 kuyehla. Ka-x column kuyadableka ku2, suka ku1 u-times by 2 mhlambe ufike ku2. Ku-y ke usuka ku12 u-times ngo1 over 2 noma u-divide ngo2 ufike ku6. Loyo siyazi ukuthi akwenziwa njalo ku direct variation, ngakho akuyona i-direct variation. Lokho kushiya ke nento eyodwa sele kushuthi lento la ku table abasivezele yona ingaba yi-inverse variation kuphela, ngoba angithi inverse variation sitheme kunyuka ama x values ama y values wona ayehla. Lokho kusitshela ngempela kucaca impela ukuthi i-inverse variation, ngoba phela uyabona ukuthi ku-y kuyadablisheka kusuka ku1 times 2 ufike ku2. Kwi-inverse variation kodwa kuyahafeka kusuka ku12 divided by 2 ufike ku6, noma 12 times half ufike ku6. I-inverse variation isebenza kanjalo ke leyo. Baphinde bathi ke asakhe equation ezo representa
le relationship phakathi kwama x values nama y values abasivelezelela kule table. Singathi x times 1 times 12 12, 2 times 6 12, 3 times 4 12, 4 times 3 12. Yabona ukuthi kule table u-x times y ngaso sonke isikhathi usinika impendulo ethi 12. Uyabona? Asakhi equation yethu ke singathi x times y equals 12. I-equation yethu leyo.